Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Uxolo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa usiphile lolu suku oluhle kangaka. Usinika usuku oluhle uNkulunkulu wethu. Bangcwele ngiyajabula ukuba kanye nani ekhaya lezwi. Ngiyajabula ukuba kanye nani noma kukhona ke labo abambalwa engingaze bavumela umoya wesitha ngokungalaleli abasafaka ama-emoji. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu. Ngeke umuntu asho ukuthi ngendlela enibaningi ngayo niyalalela. Siyambonga nje ngendlela emangalisayo uNkulunkulu kulolu suku lwethu ke sikulona uday number 2 womkhosi wethu esikhulekayo. Sikhulekela iprotection kaNkulunkulu. Sikhulekela ukuthi wonke umuntu osekhaya lezwi abiyeleke avikeleke noma ngabe ukuhlukunyezwa kuqhamuka ngakuluphi uhlangothi, kodwa wonke umuntu osekhaya lezwi abiyeleke avikeleke. Futhi ungasabi ukulisebenzisa igama likaJesu Kristu inkosi, ngoba sengibonile ngalo uNkulunkulu udalula abaphika uKristu. Umuntu ophika ukuthi uJesu Kristu inkosi noma omelene nalokho, lo muntu loyo ungumphika uKristu. Asilungiseke la, asilungise lento bazalwane, ukuthi uJesu Kristu inkosi akusona isiqubulo. Ayakusona isiqubulo. Ngiyacela nje abazalwane abanaso isiqubulo. Ukudumisa uNkulunkulu lokho. Uma ufunda kahle incwadi yakwabasePhilippi chapter 2 qala kuverse 9 uya ku11, uthi ku11 izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi bese inkazimulo yakuNkulunkulu. Isivumo lesi, isivumo akusona isiqubulo. Ngiyezwa seliyanda igama lokuthi isiqubulo. Abanye azathi umuntu ngiyakubingelela ngesiqubulo esithi uJesu, cha bazalwane, akusona isiqubulo. Isivumo, ilimi ziyavuma, siyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Asiqubuli, cha hayi asiqubuli. Siyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi uvuma kuba ukusindiswa ngokwabaseRoma 10 verse 9. Ngesikhathi uvuma inkazimulo iya kuNkulunkulu. So bonke abantu abaliphathayo njengokuba ecacisa kucacisa abasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku11, abashoyo mabavikeleke ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Yangithi hayi ngilungise lento, ngilungise sizozionakale. Akusona isiqubulo, isivumo. Siyavuma kuzinkazimulo kuBaba ekhaya ezulwini. Ayike ngethemba icacile le ndaba kakhulu bazalwane. Ngiyacela ukuthi ngiguqe sikhuleke siqhubeke nenkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyavuma isivumo, ngoba ngesikhathi uvuma usho njalo. Bathi abaseRoma 10 verse 9 uyasindiswa. Hayi asibambe lento. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. So ngamanye amagama, uma ngima phambi kwabantu ngithi uJesu Kristu inkosi, ngima phambi kwenu ngisindisiwe ngoba ngisuke ngisindiswa ngaleso sikhathi. Hayi akusona isiqubulo. Asibingelelani ngesiqubulo, kodwa siyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Yazi yamnandi indaba. Ake siguqe sikhulekeni bangcwele. Ngiyamkhola uNkulunkulu izokuba blank lento yami njengoba silungiselela ukukhuleka. Nginalelo themba ayizokuba blank, izokwazi ukuthi ingiveze ngikhuleka uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Sithoba sibonga ukulondwa nokugcina kuze kube lesi sikhathi. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Dalela izulu walendlala, udala umhlaba uphanyekezeni. Wembetha amandla njengengubo, wembetha ubukhosi. Izindlu zakhe imshayo yazo ibeke phezu kwamanzi.
uhamba ngenqola yomoya, uhamba ngamafu wenza inqola yakho, uhamba ngamaphiko omoya. uNkulunkulu wethu onomusa wenza ikhonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo, wenza ingilosi zibe yimimoya. Indalo yonke yakuthobela, lwakuthobela ulwandle abantwana bakwa-Israyeli bewela bephuma eGibhithe, lathoba iJordani bengena eKhenani. Namhlanje siyayibona indalo iyathoba. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu ophilayo kuba bathobe bonke abamelene nendumiso yakho, bonke abamelene nokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabathobisa manje ngegunya engilinikeziwe kuMathewu 18:18 ukuthi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Ngiyabathobisa, bayathoba kuba bayavela ukuthi bangomphiko uKristu. Siyacela-ke Nkosi ubiyele ilona loyo sekhaya lezwi, mbiyele Nkosi umgcine. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami onomusa, zambule. Sicela ngegama elinamandla likaJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa. Ngisakhuluma yona indaba kaJesu Kristu inkosi, kuvuka ivesi laphaya u1 John chapter 4. u1 John chapter 4 uyavuka nje u1 John chapter 4. Ake ngilungise la kuzoba namademeshe njalo ukukhala nje luthi ngqongqo kuzoba namademeshe kuvele kufona umuntu. u1 John chapter 4 lapha kuverse 1 lithi, bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolani omoya ukuthi bangaba kaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni. Bese uverse 2 uthi, yazini umoya kaNkulunkulu, ngalokhu bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangaba kaNkulunkulu. Bonke omoya. Verse 3, lowo umoya ongavumi uJesu akasiyo kaNkulunkulu. Lowo ungomphiko uKristu enizwe ngaye ukuthi uyeza nakalokhu usefikile ezweni. Umoya ongavumi uJesu, umoya ongavumi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, lowo moya ungomphiko uKristu. Umphiko uKristu loyo. Umoya nje ongavumi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, umoya womphiko uKristu. So sifanele ukuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Simele ukumvuma uJesu. Sivuma ukuthi wafika enyameni wazothabatha isimo sokuba umuntu ukuze sisizakale. So uJesu Kristu kufanele simvume. Umoya ongamvumi uJesu, lo moya ungumoya womphiko uKristu, ungumoya wokuduka. Yikho-ke abantu abaningi bengasizwa, abasizwa ukuthi sithini. Ayazi ukuthi abezwa. Usho njalo lapho u1 John chapter 4. Mawuqala kuverse 4 uthi, ningaba kaNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lowo kini mkhulu kunayo sezweni. Nansi indaba kuverse 5. Bona bangabezwa, ngalokho bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongaseya uNkulunkulu akasizwa. Yazi umuntu ongayezwa ukuthi kuthiwani makuthiwa uJesu Kristu uyinkosi, akasiyo kaNkulunkulu, ngoba kezwa ukuthi sikhuluma izwi. And isikhuluma izwi, umuntu ophikisa izwi, umuntu omelene nezwi, ungumphiko uKristu. uJesu kuJohn 7:38 ngihlala ngikucaphuna, okholwa njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Asisho yini umbhalo uma sithi uJesu Kristu inkosi? Mhlamba ke ngilivule lelizwi kwabaseFilippi abantu ba-understand, ngoba sikhuluma umbhalo laphaya kwabaseFilippi chapter 2. Uthi verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Senzani masithi uJesu Kristu inkosi? Siyavuma. Kulindeleke ukuthi all the languages should confess that Jesus Christ is Lord, and the glory will be unto the Father ezulwini. So ngesikhathi sivuma sithi uJesu Kristu inkosi, senza izwi ngoba lithi zonke izilimi zifanele ukuvuma. Manje khona abantu abamelene nokuthi siyavuma,
abafuni sivume. Mabengafuni isivumo, abafuni sinike uNkulunkulu inkazimulo. Verse 9. Ngalokho-ke uNkulunkulu, khuluma ngoverse 9 ka-chapter 2 kwabaseFilipi. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Ubani na? UJesu. Verse 10. Ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Mhlamba sicacise lento. Ngesikhathi ubiza igama likaJesu, amadolo onke ayaguqa, amadimoni ayaguqa. Awabasezulwini siyawaguqisa, awabasemhlabeni siyawaguqisa, nabaphansi komhlaba siyawaguqisa. Mase sibaguqisile sekufanele sivume. Ngesikhathi uvuma indumiso leyo, ngesikhathi uvuma inkazimulo yakuNkulunkulu, ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi, uyadumisa. That is praise and worship. That is praise and worship. Esezwini lenkosi, masithi uJesu Kristu inkosi, siyadumisa. Sidumisa uNkulunkulu wethu ngoba uyasithanda, usenzela izinto ezinkulu. Manje umuntu omelene nokuthi simdumise uNkulunkulu, angi-understand mina ukuthi ubani loyo. Mhlambe yena angayichaza mayibuzwa, kodwa sikwazi ukumelana nalokho. Because indumiso le, praise and worship, izwi lenkosi liyakucacisa lithi sizongena ezulwini ngendumiso. Awuyazi ukuthi bengazi ngizokhuluma ngalokho. Ake sibheke ukuthi ukudumisa kwenjani. Amahubo chapter 100. Amahubo chapter 100. Siyesiza ukuthi kahle kahle indumiso yenzani kanti. Awunayazi understand. Yenzani kanti indumiso. Uthi uverse 4, Hubo 100. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa, mbongeni nibusise igama lakhe. So ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi, ungena emasangweni ezulu. Ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi, engane uyadumisa wena ungena emagcekeni. Lithi ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa, nibonge nibusise igama lakhe. Hayi, angazi mase sibonga sibusise ini? Igama lakhe. Silibusisa ngokuthini? uJesu Kristu uyinkosi. Hayi bazalwane, nibonge nibusise igama lakhe, nithi uJesu Kristu uyinkosi. Sibusise igama lakhe masenze njalo. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngoba siyamthanda. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngoba uyikho konke. Mawubheka amahubo 118 uverse 20. Uthi yileli isango likaJehova olungileyo ayakungena ngalo. Yileli. Liphi na uverse 21 yaphendula. Ngiyakudumisa ngokuba ungizwile waba insindiso yami. So isango esingena ngalo bazalwane ekhaya ezulwini indumiso. Ngakho mawuthi uJesu Kristu inkosi, uyadumisa. Mawuthi uJesu Kristu inkosi, uyamvuma. Isivuma kusona isiqubulo. Asimvumeni uJesu bafowethu. Kube ngiyakwazi ukuzenzela ngabe umhlaba wonke uthi uJesu Kristu inkosi. Masimvumeni sithi uJesu Kristu uyinkosi. Uma umvuma wenzani? Yisango lelo olungileyo ungena ngalo. Kusho ukuthi akubona bonke abazothi uJesu Kristu inkosi. Abangalungile abakwazi ukusho lokho. Abangalungile bazomelana nabasho lokho. Ngoba phela abalungile kukubo, kukubona emizweni yabo ukuthi uJesu Kristu akayona inkosi. Bamelana nabantu abathi uJesu Kristu inkosi. Hawu kodwa bazalwane bangcwele, angazi ngenze njani. Limnandi ivangeli. Limnandi iBhayibheli. Limnandi izwi likaNkulunkulu ngoba liyavumelana. Alikho izwi eliphikiseli. So amahubo 100 athi ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa, mbongeni nibusise igama lakhe. Nilibusise nithini? Nithi uJesu Kristu inkosi. Ngoba uPhilippians chapter 2 verse 11 uthi zonke izilimi zizovuma zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. uNkulunkulu ayidinga inkazimulo. uNkulunkulu ayidinga iglory iqhamuke kubantwana bakhe.
bathi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga. Ngiyabonga mina ngoba ulambula kakhulu ngenye indlela leli gama uNkulunkulu. Ilona lodwa ezweni elibhalwe ngama-capital letters laphaya Philippians chapter 2 verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Ngiyacela sigoqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga, siyakudumisa, sithi Jesu Kristu inkosi. Ngesikhathi sisho njalo noBaba ezulwini, inkazimulo yakuyena. Siyabonga ngoba singena ezulwini kwelikamoya, siyangena ngaleli gama. Ngiyakhumbula Nkosi ungibonisa umbono, amadimoni ekhala ethi insibando wena wedwa ongena ezulwini ngokuthanda uphume. Bonke abantu emhlabeni wena wedwa sesibavalile abaningi. Kodwa ngi-understanda kakhulu namhlanje ukuthi singena ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Alikho elinye singena ngalo ezulwini. Siyabonga Nkosi ngemfihlakalo yambulile. Siyabonga, siyabonga, siyakudumisa. Ngiyacela uqhubeke ubaqinise abantwana bakho sekuday 2 womkhosi. Baqinise, ubabiyele, ubapha amandla. Kakhulu abahlukumezekayo siyabacelela, bagcine ubalondoloze, bagcine Nkosi ubafukamele ngegama elinamandla likaJesu. Nkosi Jesu uyaphila, siyabonga. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyambonga, siyamdumisa. Ngiyavalelisa Baba uNsibando ovalelisayo, uthi ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.